Yebo. Ntu! Yey. Yona into enyenzayo le la eThekwini. I'm sorry. Akufundiswa ukina ufundiswa ukuthi mawufika emzini womuntu uyanqonqoza. Ngiyaxolisa kodwa Mawuqeda ukunqonqoza. Ebese kuba khona umuntu okuvulelayo. Ngivulile khangena. Ngilinde ngiqede. Ebese uyabingelela. Mese ke uyakhuluma. Bese ngishilo anti ukuthi sawubona. No anto ngangami wena. Imini manje usufikile bese senibona Wamtubela nimosha mase kufika uAnti esevakashile. Usho mase uqala noAnti ngoba manje umuntu manje uyangena nje. Oh. Ngelosa mina wena. akuyakuyena uAnti wami la. Uma mncane. Isho phela mfethu, isho mfethu. Abantu abadala sebahlonipha umdala ngabe lo muntu ukuthi ngeke ngimhloniphe ngizoma nengene nje endlini. Yazi mntumfethu, yazi sekuthiwa imina manje umuntu omubi mntumfethu. Ma. No angithi uyazi ukuthi ngiphuma le ekhaya kwaNongoma ngashiya intombi lapho and yiyo le intombi umama wekhaya. Ngiyaxolisa baby girl. Baby Masiya ngicabanga ukuthi isikhathi ukuthi sihambe semsebenzini manje. Sibongile ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi ukuthi mina noMasiya sambeni. Usande kahle asamba. Hayi. Masiya imali. Yilo ngisho lapha ngaphakathi ubiza lo muntu ophethe ngo-Anti. Kodwa nawe uyambona mfethu lo yamuntu ungazi lokho ukuthi umuntu nawe uyibonile le yanto. Umuntu wami lo sikhuluma ngaye. Umuntu omdala lo. Uyibe ngene ngena khanda ngiyibona ibuyela khanda. Bafo. Nami nomuntu angimfuni vele. Kodwa yazini asimnikeze nethuba uzoshintsha phela. Awuzoshintsha. Awu shuthi phela kufanele ukuthi sishintshe ulamule siwenze orange. Uyabona la muntu uphenduka orange baba. Ngeke asambe. Lo mngane akamlungele kumduduzi. Kumele ahlukane nalo mngane wakhe.